Ukuzo-celebrate no Bishop ubaba uGumbi. Kithi ekhaya uhluke kakhulu kunala nkonzweni. Uyagula makasekhaya, abazalwane. Ahluleke nokubiza igama elithi Sibonge, Sibongile. Amanzi. Makafika la epulpiti kuvele kube i-different story. Sithuke nathi ukuthi lo muntu unjani kodwa. Ke siyabonga kakhulu baba nawe mama ukusikhulisa ngendlela enisikhulise ngayo. Siyakuthanda baba. Mhlawumbe igama elithi siyakuthanda likho enough kulokho senzele kona. Siyabonga kakhulu. Uba baba uNkulunkulu wakho simbonile phakathi kwakho ekusebenzisa kokunye siyifemeli encane, usandisele ngabazalwane, sinabafowethu namuhla, sinabodadewethu. Siyabonga kakhulu Bishop. Siyakuthanda mama, siyanithanda. Ngiyabonga abazalwane. Igama nguSibongile. Ngisindisiwe. Ngokuzalwa ngwakaGombi, ngishadele emndenini wakaNgihawu. We have a giant. We have isibusiso esiphezulu kweyibusiso that we can actually ask for. I remember some other time ngikhuluma ngithi I can never trade my father for anyone else. Noma kungafika umfundisi zo ngizothi, "Ah baba, ngigrand." Hayi kabi. Kuyintokozo kimi ukubona abazali bami afinyelele nala iphupho lakhe bekangacabanganga ukuthi liyoze lifinyelele. And into engibonayo futhi engibona ukuthi izoyenzeka ukuthi akuzukugcina la. We are going far. This is just the beginning. Because uNkulunkulu wakho thembekile. Angeke akuhambise all this while bese azokuyekelela la. So lana it's only the taste of what is coming. So wena siyakubongela ukuthi ube nathi to celebrate this giant. Because mabafika abanye uzobatsho ukuthi no, mina ngiqale naye. Nina senibo amafika izolo. Siyamthanda kakhulu ubaba ngenxa yoNkulunkulu asifundise yena. Ngaphandle kaNkulunkulu I don't think bethina besizokwazi ukumrespect umamethu. Kodwa ukwazile ukuthi asifundise ukuthi uyakwazi ukugcina noma amaphutha ekhona emhlabeni. Kodwa yena abe uNkulunkulu okulondayo esandleni somusa. Thina siye sibe nephutha lokuthi sisuke esandleni bese sifuna isandla sisifune. Kodwa yithi esisukile kusona. So masosukile ku position yakho, look for your position and then you'll be safe. Siyakuthanda kakhulu baba. Words can never explain how much we love you, Ninoma. Uma she's abaningi abamazi. I remember bengiye kwenye imvuselelo mangiqhamuka ke ngihlezi ngihamba nobaba ke ngingakashadi. Ngihamba ngiphethe amaBhayibheli. So ngenxa yomzimba bathi, "Hawu ma, unjani?" Kambuka lo baba lo. Ngathi kusho ukuthi lo baba lo engihamba naye akashada uma omncane kangaka. Kodwa ngathi mase ngiyibhekisisa kahle ngathi kusho ukuthi uNkulunkulu wambulela umama imfihlakalo not everyone has. Because sonke siyafuna ukuvela. Kodwa umsebenzi omkhulu lo semfihlakalweni. Because thina sibona imiphumela yemfihlakalo yakhe. So kungenxa yamama ubaba njengoba silana. So ngawe mama besingeke sibe yilabantu esingibo. Ngemithandazo yakho siphumuleliswe yiyo. Ngemithandazo yakho siyakwazi ukunqoba nalokhu besithi angeke size sikunqobe. uNkulunkulu aniqinise futhi anilonde ngoba kukhulu kuyeza. Ngigcwele indumiso kakhulu ukuthi uNkulunkulu akawenza amanga. Futhi uyakuprovela ukuthi who I am. Haleluya. Ngisindisiwe hayi ngenxa yabazali bami, futhi hayi ukuthi mangiphambi kweni ngiphila mhlawumbe ihalf insindiso. Ngisindisiwe, hlukene nesono. Inkosi yami inibusise. Ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu, wenza umusa kimi. Haleluya. Sometimes uba nama doubts uma ubona ukuhluleka, mhlambe ubaba khona la ahlulaka khona, bese uthi akekho lo uNkulunkulu, kodwa uNkulunkulu uyatshengisa ukuthi who I am. Avese amtshengisa ukuthi, "Hey sisi, look, your father udlulile la, wandlula la." Khona inkonzo ayenzayo engishayayo for 2 weeks, ihleli kimi ukuthi how can umuntu akwazi ukwenza lento le? Haleluya. Uyakwazi ukuxolela. Hey, uyakwazi ukuxolela. Bazalwane, kubuhlungu ukuxolela, even if uyahamba uye kumuntu uthi ngiyaxolisa, wazi ukuthi akwenzanga wena, but this man uyakwazi ukukwenza lokho, uyazehlisa. Maye, kubuhlungu. Thina sisiphakeme, siphakeme, sifuna ngathi singavela thina, but yena uyakwazi ukuzehlisa. Umbona noma abantu badlala ngaye, athi udlala ngami lo, kodwa aphinde ahambe aye kulowo muntu ngoba abona ukuthi unento la enhliziyweni yakhe. Haleluya, haleluya. Bazalwane, maye ngiyabonga kakhulu abazali bami, ngiyabathanda kakhulu. Haleluya. Ngithanda ukuthi ngibatshele ukuthi ngiyanithanda. Sebakhulume kakhulu. Haleluya. Kodwa ngiyanithanda. Eyi, ngiyanithanda. Akekho omunye umuntu engam, yes, God ngiyamthanda kakhulu ngidlula nini, but ngiyanithanda. Haleluya. Ngiyanithanda ngoba ningitshengisile insindiso, ngiyibone kini insindiso. Haleluya. Anisipostelanga ukuthi sisindiswe. There's one thing I know, ubaba zange athi asamenze enkonzweni, but one of each other ngoba sila besazi ukuthi fune senkonzweni. Akekho forced ukuthi hambe enkonzweni. Asanga ubaba zange athi why namhlanje ungayanga enkonzweni. No ways. Besiziyela. Haleluya. Kuba mnandi kuba umuntu angakufosteleli entweni ngoba uyayibona kuyi ukuthi oh, kuhanjwa kanje. Nami athi ngidecide ukuhamba kanje. Inkosi yami nibusisi. Siyabonga abazalwane. Hey, sibonga abafundisi, abanye sesibabiza ngabafowethu. Umfundisi uNhlapho, umfundisi uNzo, umfundisi uSokhulu. Haleluya bazali, bakhona baningi. Baningi, kodwa siyabonga. Kuningi nisenzele kona, okunye sometimes angeke sifike la sikhona. Omunye uyayibuza ukuthi I wonder udlule kanjani lapha. But ngenxa yenu noNkulunkulu akini, siyabonga. Ingakho ngithi udumo maluye kuye yena yedwa. Maluye kuye, ungayi komunye umuntu. Kodwa maluye kuye yena yedwa. Inkosi yami nibusise.